Abamba igolide ngongemthetho bathi uhulumeni kumele uyeke ukubalwisa, kepha uqhamuke nezindlela zokuthi bengasebenza kanjani nokuqinisekisa ukuphepha kwabo. Bathi leli golide abalimba kule ndawo liyawenza umehluko empilweni yabo. Keme uhulumende kuphazamisana lokusihlupha ekusebenzeni kwethu. Akabuka indlela lesingasebenzisana kahle ngayo thine naye. Thine lesigubha legolide ngalokungekho emthethweni, asendele indlela lesingasebenzisana naye kahle. Ayekele lokusicosha ngoba makasicosha la akukho la sitawuya siyokwenta something khona, sitawugcine sesimosha le ngaphandle. Bathi yize impilo yabo isuka isengozini uma besemathunjini omhlaba, kepha le iyona ndlela yabo yokuziphilisa. Singena sesaba emgosini sekusivele uvikela sikhumba sakho na ukuthi la uhamba khona ubukisise ukuthi awulimali nathi ingodi eziningi bayafa abantu. Lokho kukhinyabeza kakhulu ezokuvakasha kule ndawo eyisizinda salomkhakha. Not only do they do the illegal mining, they're disrupting rocks. Rocks that are part of the oldest rock formation in the world, 3.5 billion years old. Amaphoyisa aseMpumalanga athi kuseyinselele umbiwa kwegolide ngongemthetho okuqhutshwa ezinye izakhamuzi kanye nabantu bokufika kuleli, abanye babo abaluthwa ngokuthi kunamathuba omsebenzi abazithole sebephoqeka ukwenza lo msebenzi. Once they come here, they take their, it's either if they are South Africans, they will take their IDs. If they are foreign nationals, they will take their passports, which leave them stranded and they are forced to mine. Amaphoyisa athi asebenzisana nezinhlaka ezehlukene okubalwa uphiko lwezobunhloli nababhekele ukulawulwa kwemingcele ukunqanda ozamazama esifundazweni.